Okay, to continue with part 1, guys, without being said. Okay, as I was talking about the you guys in here. Okay, umuntu wesifazane aqaleke leyo mpilo wasejola no-sugar daddy and mali hamba yodla ekhaya akasahloniphi. Okay, so impilo ihamba qhuba jola no-sugar daddy udla mali usugar daddy phela nofuna ukuholelwa phela ngeke phela holele wena nawe ungamholeli kona kanjani sugar daddy ufuna ukuhola naye holele wena kudali holela ngayo ngomzimba ngithempeli lakho sugar daddy uyishadele nkosi yami mntakamala lapho holeke wena-ke nkosi yami ngomzimba wakho qabe afike uJune qabe afike uprincess sas uthi umtshela usugar daddy athi ngisikhipha kunezitawu 2 tawa thamba okhipha leyo nto and then wena ugreen siyayihamba le ngane uyayithatha thatha imali kebe ama-cravings phela okuzala khule kebe zinheli yothi uzokebeza phela kebe hlala qala 1 month uzwa lutho tshelile ngishuka daddy thamba ukhipha 2 months 3 months 4 months 5 months 6 months 7 months ayifiki imambane ngesinda ithiwa namba ukhipha unomfazi wena ukhanya phela nani na mfazi wakhe phela yakhe shinga wenzani maybe ekuzaleni kwakho ngixolele ngale mbuzo eyikhalayo ngisemakhaya ngixolela ngalapho ngeke ngiyishintshe futhi video yami ngifuyile guys ngiyonxolela ke qhubeke-ke lapho ke fika ukiliyot fika uprincess abanye bayabakhipha-ke emasebenzini thatha ingane esibhedlela aphume nayo esibhedlela uyilahla le emathoyilethi abanye bathatha ingane bayishiye esalukazini hambe ne-2 tawu mntakama tawu uyokwenzani ngayo 2 tawu abo 10 years sale ingane siyazi bani gogo phela sewuyena umama gogo thola ukuthi mhlawumbe sewaseguleni nje ukushiya nengane usele nawe usele nodadewenu mhlawumbe bona abongani kebe ugeliyot abile wena geliyot akethi hambile geliyot ngiqamba igama manje geliyot hambile philipilo yakho hlala consentini okanye usuthola abanye usuqhuba nabanye sugar daddy udla mangithi kibi uyajayiva halibuye lapho mntakama impilo phela izokushaya kwesibili ayishaya koqala ishaye kwesibili futhi impilo izokushaya qale-ke uthi we mama yo phela imali yamaglesi hlale nomuntu endlini athi ngiyakuthanda mntakama ahamba hlale nawe suhlala kuyena ngithi uyena udiphendele yena awusebenzi isitifiketi ngetrika uqedana unaso akwazi nokuthi CV ibhalwa kanje akwazi ukuthi kwenzekala qala indoda hleli naye ngithi qala indoda iyakushaya wena awunayitheni ngibheka kithi qala mntakama usuka from size 40 ku-28 abanga size 40 isibutubutu into ethi kubuzela ukwethu umongo uyoba yini intuthane uyolingana ne-highlighter bafethu like really highlighter hoyibo from usize walento to usize walento different engakanani shaya indoda sofuna ubuyela kini qala-ke manje usumhambele enkantolo
washo indoda. Phindela kwelakini. Turning back uthi uyafika kini. Khaya livaliwe. Khaya livaliwe. Uyabuza kwenzakalani baba abantu balakhaya kuthiwa isalukazi sesahamba emhlabeni. Hawu, ubuze uthi hayi bo, ingane yami, ingane. Qala usuyakhumbula manje ukuthi ukhumbule ingane. Kodwa wahambani 10 years, 20 years, uyishiyela, sayidlula umnandi. Uthi ingane yami, yona shona kuthiwa ima-social worker. Qala-ke manje impilo iyashaya. Usuyaqala, uyabona, usuhlala emgwaqweni, usazazi ukuthi impilo yakho iyaphi. Leko usuyimpilo yasemgwaqweni. Usuyiphandile uphayara lentombazane. Usuqala lapho ucela amasheleni kuthina siyadlula thina sihamba ngamakhorolo. Sihamba nama-Audi ethu lapho. Sihamba ngey'moto ethu ey'hlwahlwa. Sihamba ngama-Mustang mani. Hoyi bo. Na-ke we. Sister, cela ithula. Ufuna ukufaka usethonjini. Sister, ufuna uthula. Urandi nje. Kosekubose. Hayi bo. Where were you when you were given a chance ukuthi ufunde? Where were you? Awusinikezwa yini ukuthola ukuthi uyohlala edeskini mntakama? Hlala edeskini? Lelo desk phela ungeke uhlale impilo yakho yonke edeskini. Angithi uzohlala udlulele kwi-varsity. Varsity, hamba uyohlala usho ucofa amakhompyutha. Suke lapho usuhamba ngey'moto oy'thandayo, but uketheni impilo e-wrong ngesikhathi esi-wrong. Then, shayile phela susikama amashumi manje. We don't see you, we don't know you. Uya-introduce, uyangiqheba. Uthi awusangikhumbula wezivelile. Uthi uba wena. Uthi mina uThando angisakuboni because unosuyiphara. Angithi uhamba wagijimela impilo e-right. Ngesikhathi esi-wrong kungabi isikhathi sakho. So, abantu besifazane bathanda izinto isikhathi esiningi. Bajaha impilo esheshayo. Just because bagijimela imali. Abalithathi ithuba lokuthi umuntu afunde. Azimele. You can't depend kumuntu wesilisa nje umuntu wesifazane. You can't. You can't. Angeke ukwazi mntana. Unalokho ngcono sebenzani nobabili. You can't. Imagine nje. Sengiyavuka ekuseni. Mhlambe sengithandana mhlambe uThemba. Usibusiso nokuqaphelana. Sengiyazi njengoba ngilele nje. Ngizohamba ekuseni, ngizofonela ekuseni, ngizofonela uqaphelana. Ngicela 1,000. Ngiye kuThemba. Ngimcela 2,000. Ngiye kuSibusiso ngimcela 4,000. Namalini lapho wena wedwa. Uzoyenzani yona leyo mali? If uyicela-ke uyicelela ingane ukuthi uyofunda kongcono. Or uyiqalela ibhizinisi lakho. Ngoba yempilo. Ucela nje ukuthi uyowenza i-weave of 15 inch. Yenzipho. Ugqoka amagama. La magama wafica ngisho ususebenza mntakama. Aze yashintsha ya-upgrade nsuku zonke. Mhlambe nale phone osuke uzobe uyiphatha uyijahile i-iPhone noma yini i-iPad ntontona. Yobe usufice ngaphezulu kukhona engcono ngaphezulu kwaleyo usuyisebenzela uyithengela wena. Kwalamasondo wajahayo awu4. Uyafica sengikhona engaphezulu kwayo. Mhlawumbe senginamasondo awu19. Kodwa ujahana impilo esheshayo. So nje abantu besifazane bayayilahlela. Kahle kahle umuntu wesifazane wenza yonke lento e-wrong usuke esimoshela sonke esingayenzi yonke lento ayenzayo. And then uqhamuka usuzohamba esontweni uyocela mfundisi. Mfundisi ngicela intethelelo. Uyithethelele ngani wena kuqala before uye esontweni? Usuwonile-ke. Awufundi ngani emaphuthweni akho ukuthi ugengonile. Uyithethelele wena kuqala, uyilungise. Makuthi wona matric hambe sifunde, sikhona iy'kole siningi mntama. Kuyafundwa, sonke siyafuna ukufunda. Imfundo vele ayikhuleni noma ungaze ube na-80. Yobe usafunda, yobe usa-afford ukuthi ungene esikoleni ufunde.
So abantu besifazane na-stop ukuthi nje impilo bayilahle nje kanjalo. Hayibo, ujolela ihanga mntakama, ujolela i-weave, ujolela iy'nzipho nokugqoka. That's why most of the time esikhathini samanje abantu besifazane bedimanda umshado abangayideserve. Because baforce impilo ngesikhathi esiningi. Iforce impilo engakabi eyakho, eyakho iyeza. Ungaboni ngoba umngane wakho eseshadile efake iringi ehlala endlini yakhe. Nesakho isikhathi siyeza, silinde musukujaha. Don't rush.